Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubekele ke nje ama-transfer umazi akhona ke kuyona ke i-Betway Premiership udaba oluvelayo ekuthiwa ke umdlali ongokudabuka la eNingizimu Afrika odlala phesheya kwezilwandle uMihlali Mayambela kuthiwa ke usekulungele ukubuyela ke eNingizimu Afrika azogijima kuyona ke iBetway Premiership, kanti ke iqembu okuyilona ke interested ekuthenini ke lisayine ke lapha kuMihlali Mayambela iyona ke iKaizer Chiefs. Impela ke lokho kuqinisekiswe umthombo impela ke ongaphakathi kuyona ke lapha ke iKaizer Chiefs ukuthi ke iKaizer Chiefs isifakile ke isicelo kuyona ke insizwa kaMayambela ukuthi ke azogijima kuwona ke amakhosi. Mihlali Mayambela singakulindela ukuthi ke agijime kuyona ke iKaizer Chiefs njengoba kuzoqala ke yona le season ezoqala ka 2025 2026. Yona update engiphethe ke njengamanje like i-video usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo, nisale kahle.